sompaka kwasa ngingalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngingalele kusile sompaka kwasa mkhulu sesiphinde sabuya kuSolomoya TV nezihloko ezijulile ihloko ezizofundisa abantu ngiyacabanga ukuthi namhlanje isihloko sizokhuluma ngamawele into ukuzalwa kwamawele akuyona into engasiyimvamisa kakhulu lonto iyabonisa ukuthi khona into especial ngamawele ngizocela mkhulu ubulise abantu usho ukuthi utholakala kuphi emva kwaloko mkhulu usambulele noma usitshela ukuthi abakuzungezile bathini ngamawele yini ongafundisa isizwe ngamawele kodwa ngaphambi kwaloko mkhulu sizocela ukuthi abantu ba-like ba-share ba-subscribe ukwenzela ukuthi lo myalezo ukwazi ukufikelela ebantwini abaningi ukwenzela ukuthi isizwe sonke sibe nemfundiso esiyitholayo ngaloko okwambulela kodwa ngaphambi kokuthi ukhulume mkhulu zokucela uqala ubulise wonke umuntu owumlandeli weSolomoya TV. Amen. Siyabingelela wonke umuntu omlandeli weSolomoya TV. Solomoya TV yi-channel yethu le esizama ukufundisa kuyo abantu bebonke. Sifundisa bonke abantu, akusiba abagulayo kuphela esibafundisayo. Ngoba baningi abantu abalandela iSolomoya TV. Bethi belilandela nje futhi uzobezwa abanye sebekhuluma ngezinto ezikhulunywa la kuSolomoya TV. Sebegebenga ngazo abantu, sebenza okunye nokunye befuna ukudla imali zabantu ngenxa yezinto ezikhulunywa lapha ezijulileyo. Zijulile ke izinto ezithintwa kuSolomoya TV. Ngiyabingelela nje kubo bonke abalibukelayo nabalandelayo iSolomoya TV, besubscribe, belike, becommenta, beyinika isikhathi sabo besebenzisa idatha labo ukwenzani ukubukela izimfundiso zethu. Mhlambe ke kuyohamba sigcina kube khona isikole esiyobe sifundisa ngazo abantu. Abanye ke babone benza icomment la besitshena ngendaba ukuthi kufanele ukuthi sifundise abelaphi ngokusizakala kwabantu. Ngeke ukwazi ukufundisa umuntu osuke seyikhulile noma osuke sekholelwa kuleyo nto leyo asuke ibambe ngesandla, kodwa still bayafunda njengoba sisuke sikhuluma kanje, ngoba bafuna ukusibulalisa sizofa, sibulawe yilaba belaphi noma sibulawe ile mimoya abayiphethe ngezandla abanye babelaphi bethu. Kodwa ke angekho lapho, sila endabeni yamawele, sizokhuluma amawele. Sinamawele, kunewele likamoya. Umuntu osuke ehlushwa yiwele likamoya, umuntu osuke kungamawele aphile enyameni amabili, uthola ukuthi amawele afanayo ngokobulili nangokwesikhumba sabo noma ngokubukeka kwabo, isiqu sabo mawubheka isiqu bayafana. Bese kuba khona laba abahlukene ngokobulili, othola ukuthi lokhuzana indoda noma umfana nentombazana. Laba ngamantombazana bobabili noma bangabantu besilisa bobabili noma bangabafana bobabili. Bese kuba yilelo likamoya. Bese kuzoba ilabo abantu abazalwa behlukene kabili phezulu komzimba wabo esithi zidalwa. Bane laba bantu yilaba abahlukene kabili, uthola ukuthi abanye bahlangene ngamakhanda, abanye bahlangene ngemqondo le inhlafuno, abanye bahlangene ngezimongo, abanye bahlangene ngamahlombe, omunye uyedwa kodwa uphume wambili. Still kusengamawele lawo. Kuzoba khona elikamoya. Elingamoya iwele, sike sayithinta kancane indaba yewele likamoya. Lihamba nokwembathwa
noma lihamba nengubo ukwembatha leli iwele leli. Iwele likamoya ke liyafana namanono. Mawusuke nje wembethwe unewele likamoya. Isayithi uzalwe wembethe. Noma uzalwe nomuntu ohamba naye okwembethe. Uzalwe wembethe noma uwembethwe. Iwele likamoya ke lelo. Lisebenza kanjani na leli iwele leli? Liyahlanzwa bese uyalemukela. Emva kokulimukela bese uyalembula. Uyalihlanza livele ulemukele okukunhlanganisa bese lenziwa kanjani usuyalembula ukuthi inhlanhla zakho zifike kuwe zize ziyisigaxa noma zize ziyizo ngendlela asuke ekuphakela ngayo noma ekwabela ngayo ngoba zonke izinto zingasuka kokhokho zedlula kuye anduba ifike kuwe okusho ukuthi uyalihlambulula ulamukele bese uyalembula. Uyalihlambulula ulemukele bese uyalembula leli iwele leli. Bese ke kuhluka ke nokulembula ukuthi ulembula kanjani. Sichazile ke kwamanye amavideo ethu uma sithi uzalwe wembethwe. Hayi wembethwe. Okusho ukuthi wembethwe yilo yamuntu owawulele naye kuphi esibelethweni. Wasehamba ekushiya noketshezi lakhe lase likwembatha noma wasehamba ekushiya nani nengubo yakhe ofuze ngabe uphume kuyo wasekwembatha. Singaqalanga ke lapha amawele avela khona. Amawele aqhamuka eqandeni elilodwa. Kusuke kuliqanda elilodwa lifertilizwe isperm. Ngalesikhathi lifertilizer okusho ukuthi ispeed saleya lokuzana salesi sperm uma sizofertilizer leli qanda sifike sishaye ngamandla bese lento ihlukana kabili. Mayihlukana kabili bese ikhanda amakhanda awu2 ukusho ukuthi lesa sikhuphe lokho kuyelo kulapha phakathi ngolimo oluthepheceleza ngathi noma bathi yoke noma yini ngolimo oluthepheceleza kufike bese malishanga speed lesi sperm bese lento ihlukana kabili okusho ukuthi kufertilize iqanda elilodwa kodwa manje ngokuthi kuya ngokuthi lento ibine speed esingakanani ukulokuzana ukupenetrate noma ukushaya leli qanda noma ukufertilize leli qanda leli ibine speed esingakanani iphume inamandla angakanani iya kuleli qanda noma ilithole likuyiphi movie limile noma belihamba ngalesikhathi lishaya bese lishaya bese liyahlukana leli qanda bese liyahlukana kufana nani kufana nomcibisholo uma ungashaya amanzi nawo amanzi asempene libhaluni noma elibhola uwashaya ngomcibisholo uma washaya ayahlukana kodwa wahlukana ngokuphelele awahlukani phakathi athi njengento engephuka njengethambo awahlukani phakathi afika hlukana athi kodwa manje kube khona lana njani abambene ngale fluid yawo kodwa manje yonke bese ehlukana ebanjani ebamabili ukwakheka kwani lokho kwewele ukwakheka kwani kwewele siyaye sikuthathe ke sikuse na master science la master science sithi kuno urine urine kambe hayi urine sekumhlaba igemini sine iris sino thorax sinazo zonke lezi itasana ama-star signs lana esiwabonayo ngelinye ilanga nawo siwahlukanisa siwamatanise nezinyanga zonyaka siphinde siwamatanise nezinyanga zonyaka uma uyibiza ngesintu uyilandela ngesintu ukuthi kungani kuthiwa umasingana kungani kuthiwa unhlolanja kungani kuthiwa igemini iwela kubani kuyiphi inyanga yonyaka kungani kuthiwa uzibandlela kungani kuthiwa unhlaba kungani kuthiwa unhlangulana undasa umbasa zonke lezi zinto sihlukanise siyilandelise ngama-star signs ngoba zikhomba ukuthi zihlukana ngobune bazo. Igaba zingaki ziwu4 amagumba amane omhlaba noma ziwu3 ngokuhlukana kwemimoya okubaba umama ingane zinjalo soyihlukanisa
lezi zinto bese sihamba ngohlelo lwezinkulumo zesintu uma zisho inyanga zonyaka. Sokuhlukanisa lapho silapha ke kuJemini neSagittarius zibhekene kanje njengebhubesi nalo iLeo neAquarius zibhekene lezo zinto lezo. Okusho ukuthi umlilo noma ilanga phezulu iphezulu libhekene nani namanzi phansi. Lezi zinto zibhekene umlilo lo wezulu. Kodwa manje ubhekene nani nomlilo wamanzi. Noma namandla amanzi. Okusho ukuthi lezi zinto ziyasebenzisana. Okuphezulu kukhona naphansi. Sizoyichaza kodwa lezi zinto ngokulandelana kwazo ngoba yizinhlobo zeyithunywa, yizinhlobo zemihlaba, yizinhlobo zemimoya. Njengoba zibhekene lezi zinto zizonke. Siyochaza ukuthi okunye kubhekene nani siselapha ke kuSagittarius nani neGemini. iGemini omunye umhlaba lo yana. Okusho ukuthi kuphila laba abantu abangamawele. Kuphila laba abantu abahlangene ngemiqondo, abahlangene ngemizimba, abahlangene ngeinhlafuno, abahlangene ngeziphundu zabo. Umuntu othi eyedwa ebephuma emibili. Sichazileke iwele likamoya. Siza kuloke leli othola ukuthi iwele kodwa libe lisemzimbeni owodwa. Laba abantu bakutshengisa ukuthi kungani amawele kuthiwa umuntu munye. Bakutshengisa ukuthi kungani sithi amawele yini umuntu munye. Umuntu munye kanjani na? Uhlangene ngokukamoya kodwa bebehlukene ngokomzimba. Uhlangene ngokukamoya kodwa bebehlukene ngani ngokomzimba. Kanjani na? Uma ezozalwa amawele kukhona liphuma qali. Lele sithi thina linjani? Lincane. Kungani sithi lincane leliyana eliphuma qali? Ingoba leli elisalileyo lithe hamba wena. Uphume wena njengomuntu oyingane. Ngize ngikwazi ukukumela mina la ngemuva. Ingakho kuthiwa leliyana eliphuma eqali linjani? Lincane kodwa umdala ilo ozophuma bani? Ozophuma muva. Kufana ngisho nawe uzohamba nengane nizobhutsha endaweni enjani? Evalekileyo noma engaba ubungozi enganeni noma endaweni enifuna ukuphumela ngale ibivaliwe. Uqala uwelisa ingane noma ngabe yifence ucingo. Uwelisa ingane eqala iwele iye ngale ngaphesha bese uyalandela wena. Awusho ukuthi awuthi kuphume mina qala bese ngizokuwelisa. Uqhuba ingane kuphi? Phambili. Kufana ngisho niwela umgwaqo awuyishiyi ingane ngemuva. Uyibeka lapha phambi kwakho ukuze wenze njani? Uyibone, uyigadele okuza ngapha nokuza ngapha. Nokuze ongeze emva kwayo. Uyayibona? Uyibeka ngemuva size sithi ke thina ngesinto emakhaya ingane ayihlali ngasemnyango, kuhlala umuntu omdala ngasemnyango. Uyoqala ngasemnyango. Ingane azibe ngaphi? Azibe ngaphakathi. Size sisho njalo kodwa ke manje uzokubona ngathi kuyaphikisana leyo nto leyo. Hayi akuphikisani kodwa akwethuweni phuma wena qala ukuze kulandele mina. Mina ngiyakudedela wena ukuthi wenze njani uphume eqala. Mdala kanjalo ke lo khuzana. Lo uphume eqala. Ingakho sithi wenze njani uphume eqala ngoba ingakho sithi mdala uphume eqala ngoba lona umdala uyena omele lo ukuthi akaphume eqala bese yalandela yena. Bengikuphike bengithi ngikhuluma ngalabo abantu abanjani abalapha abaphila lapha kuJemini. iJemini uyayibona ukuthi ingabantu ababili. Ungasho ukuthi abesifazane, ungasho futhi ukuthi abesilisa. Benjani? Baflathelene njengekapa. Baflathelene laba bantu labo. Ungasho wena ukuthi yena ngizale isidalwa. uNkulunkulu akangibusisanga ngoba ngizaleni isidalwa laba bantu bahlangene. Kunento ethile ekutshenayo ngawe. Kufana nani? Nale mimoya lena esibiza ngani ngama alien. Abantu athi mina nginamandla ezulu. Nginamandla ezulu. Lo muntu lo uyathatha oyenzani ayothwasiswa kuphi ezulwini. Ngemimoya enjani emembethe ebelelela ngomzimba ayothwasiswa phi? Ayothwasiswa ezulwini. Uyohlangana nabakhulu bani bomoya. Uyohlangana nabakhulu bani bomoya.
Sinofish emanzini. Ufish emanzini mawungawuthatha ukhiphele ngaphandle ubeke la emhlabeni, ungafa. Okusho ukuthi nawe mawungathathwa uyofakwa lapha emanzini, kuthiwa hamba uphila impilo yasemanzini, ungaba khona ama complication, ungagcina kwenza kanjani? Ufa. Kodwa kunenjulo yokuthi mawunemimoya uya kanjani lapha emanzini. Ijulile leyo nto leyo. Sizoyithinda ngelinye ilanga okuyini, okuyintwaso yani yamanzi. Okuyintwaso yani yasemanzini. Bazothi hayi ingani umkhulu wasithembisa wathi mayikhuluma ngentwaso yanamhlanje uzophinda akhulume. Kuyikuthi sisayihlafunisisa, kufanele ukuthi siyihlafune ngoba ijulile, siyihlafune siyilalele emoyeni ukuthi ithini kithi. Ukuze singeke sakhuluma into siphinde siyiphikise. Ngoba ukwembulwa ngokwembulwa kukutshela okunye, kufundisa okunye. Ukwembulwa ngokwembulwa kwemimoya kukutshela okunye futhi kufundisa okunye. Silapha ke maweleni. Nangiyana lo muntu usenze njani? Usezaliwe, bahlangene ngemqondo, bahlangene ngeyiphundu, bahlangene ngamahlombe, bahlangene ngemiqolo yabo. Laba bantu laba uma bezovela okusho ukuthi kuyakutshengisa ukuthi lento engishoyo ukuthi uma iqanda lifertilizer amanzi awakwazi ukuhlukana. Uthi washayile sapazekile kodwa khona lento engathi elastic yenzani ebahlanganisayo laba bantu ebabambayo besingena lento i-driver ini le lokuzana le arrow yani i-Sagittarius ngoba lo muntu umbone eyibambile ebelihasha okusho ukuthi kuhlangene umuntu ulikhanda aphinde ngezantsi yini ulihasha okusho ukuthi uyisidalwa somoya lo muntu uyibambile le arrow yakhe ushayane liyaqanda ukuthi malenze njani le Gemini ukuthi malihlukanise laba bantu ababili libahlukanise laba bantu ababili okusho ukuthi kuGemini noma kulento eluketshezi esithi yini thina uskidi mase ulandela uskidi awuhlukani wawubutha ngisho phansi uyagijima lapha emhlabathini awuhlukani ngisho ngathi uhlukanisa kanje ulokhu ubambene kodwa ukhipha lento okuthiwa infinity infinity lento engapheli okuthi ukuthi lento ihamba kanje ihamba kanje shaka lobili yebo ikhandani ukuthi ukuthi lento ayipheli izungeza iphinde ibuye endaweni eyodwa ihamba la njengomhlaba njengerawundi. Ingakho ubona nasesikhathini sani sasendulo izinto bezakwazi ziba orawundi, izibaya, izindlu, inkamba, zinkezo, amagula, zonke lezi zinto lezi zenze njani? Zakhe indingiliza ekhombani, ekhomba umhlaba. Yonke into ngishindlu ibiyakhe ube urawundi, ngishisibaya besakwazi ube urawundi, ngishigceke uma ubiyigceke ubulibeli be urawundi ngoba wakhana lo mhlaba. Ngishimfundiso othola ukuthi kuhleli phansi kufundiswa abantu abathile bebehlala babe isikokela bakhe urawundi ukuze bakhona ukubonana, bakhona ukubambana, babe moya munye, babe muntu munye. Lento ihamba iziphindi ibuye lapho. Okusho ukuthi lento iyarawunda kanje. Ihamba izibuye phi? Ibuye khona la. Manje ke lento yamanzi ihlangene kanje ikhande usishaka lombili noma u8 lento le. Ikhanda ubani? U-infinity. Iyafana ke ngisho neqanda. Iqanda liurawundi. Mawulifika nje phakathi liurawundi iqanda. Ekutshena lento le ukuthi ikhanda umhlaba, omunye umhlaba lo yana. Iyona ndawo yokuphila kufana ngisho ukwakhiwa kwengane, ingane yakhiwa phakathi kwamanzi. Ayini lamanzi? Aliqanda, awurawundi. Ahleli lapha esibelethweni sikamama, awurawundi. Ilapho ke indaba yani yalamawele ahlangana kanjani? Ahlangana ngani? Ngamakhanda, ahlangana ngemiqolo, ngamahlombe, ngamakhanda. Ngahlangana ngayonke into la ubone umuntu uhlukene kabili kodwa uyedwa uhlukene kabili abantu kunemizimba emibili phezukwakhe kodwa ume ulokhuzana
Uyazi ke into ngifuna ukukuchushisa kuyo noma ngikukhanyisele kuyo kancane. Indaba yelokhuzana yokubongeka kwaloya muntu. Yokubongeka kwaloya muntu. Ungathi uma uzale loya muntu oyisidalwa bese uthi wena uqalekisiwe. Awuqalekiswanga uma uzale loya muntu oyisidalwa. Kodwa manje kunesibusiso esehlela kuwe noma kune question noma kunombuzo ozovela ngawe okufanele ukuthi uzibuze wena uzifunde wena ngoba kukutshela ukuthi unesidalwa sakini noma kunomuntu wakini owayenasi isimo esinjalo noma kukhona into wena ongayigcinanga noma ongayilalelanga okufanele ngabe uyayibuza yona wena ukuthi kungani ngizala lo muntu kanti mina nginjani. Kufana ngisho uzalwe wembethe. Angeke uzalwe umuntu ongenasi isipho sengubo ube uzozalwa wembethe. Zibuze ukuthi ngani kube kuhle ukuzalwa wembethe kodwa uma uzozalwa abantu abahlangene ngamakhanda kube isiqalekiso. Why ungazinuki wena makwapho ukuthi ngize ngizala ingane nje kungani? Akwengihlale phansi namathonga ami nabantu abangembethe nabantu bakithi ngibuze ukuthi kungani banginike lo muntu nje ukubungaze lokho ukuhlalele phansi unike ujabulele nikuhlabele nikwenzele indumezulu ukufika kwalo muntu ngoba kunemfihlo ethile evelayo ngaye lo muntu ngoba umbone ehlangene nje ngekhanda ehlangene ngomqolo behlangene ngeinhlafuno ngemqondo behlangene ngamahlombe laba bantu laba ababili iGemini ke leyo neSagittarius babhekene indoda nomfazi okusho ukuthi iqanda nesipele bahlangene babenzani bakha into eyodwa okusho ukuthi iopposite indoda umfazi bahlangene laba bantu laba. Sibuye ke size kulaba esithi bayafana. Bafana ngani? Ngobulili. Bafana ngani ngobulili kodwa bahlukene kuphi? Emzimbeni. Laba bantu labana bafethelizwe iqandeni elilodwa. uNkulunkulu wehlisa isibusiso sakhe ukuthi bakwazi ukuthi bahlukane ukuze bezokwazi ukuphila kuphi kulomhlaba lo. Abanye baze bathi bacela ukuyokwenziwa isurgery ukuze bahlukaniswe laba bantu abasuke behlangene ngemiqondo. Kanti mawuzoqala ubehlukanise usubulala izinto ezithile phakathi kwabo, usubulala lolu xhumano, usubulala le connection edala ukuthi baphile baze babe badala. Laba bantu labana bayabongwa. Abasisi sinengiso. Ngoba kufana nani? Kufana nokuphiwa isipho sokusebenza abantu. Kufana nokuzalwa wembethe. Kufana nokuphiwa lokho othi uphila ngakho okuyisimanga phakathi kwabantu ngoba uma bezalwa kunesimangalo, kunesimanga, kunosimakade phakathi kwabo. Kunesimangaliso. Kunesimangano. Uyamangala ukuthi hayi man. Kwase kuphuma abantu ababili manje. Kunesimangaliso. Ukuthi ayilokho kuyisimangaliso. Okuyisimangaliso ikona okuyisibusiso. Sani samathonga. Ukuthi amathonga asakubusise ngalabo abantu abanjani ababili kodwa bahlukane ngani ngumzimba yabo. Wenza njani nake ukuthi laba bantu babonge ngoba bavela njengamakhosi. Banobukhosi size sibe nalenkolelo yokuthi uma bezalwe bebabili bazokhahlela umama noma bakhahlela ubaba kodwa oyedwa kubazali babo okungubani okufanele ukuthi yenze njani njalo akhahleleke noma edlule. Bebeze bebe nalenkolelo ethi kufanele ukuthi elilodwa lezweni libulawe kudala emadaleni nje noma endulo
belibulawa lilodwa ngoba kuthiwa uzelilwane. Ngisho umama mina ngilanywa yiwo amawele. Ngingakhulumi ke ngalokho okujulileyo engiyikho engiliwele khona mina. Okungokukamoya. Ngilanywa yiwo amawele mina amantombazana u2. Ayangilama la ngemuva. Lawo mawele lawo umama ubethi mayigula athi nina hayi hambani niyofa nizilwane nina. Nizilwane nina athi nina niyathatha niyolahla abalahle ezaleni abambele umgodi abafake phakathi bebesinda bephile. Besinda kulento abayiyo. Makugule lilodwa nelilodwa ligule. Uma lilodwa lisokole. Ngoba labo abantu banjani baphuma esikhupheni esisodwa. Okusho ukuthi uxhumano kubo. Ibond, iconnection inkulu kulabo bantu. Bekuthi makugule lilodwa lagcina lingagulanga leli. Kuzodlula 3 days 2 days seliyagula ligula into eyodwa naleli. Kodwa kumama ubewathatha asezaleni afika mbimgodi emibili afika wafake phakathi avele ngamakhamba wafake phakathi. Nami ngijabulela ukuthi ngibona umama yelo kuzana sengiyohuqa ngomlotha sesihuqwe ngomlotha umama abahuqa ngomlotha abakhulekele. Bekunzima ukwakhulisa amawele ngoba ayahlupha. Analobu bukhosi. Analo mehluko phezukwawo. Akhala amandla. Phezukwawo. Ngoba futhi ngisho nalapha ahlale khona lamawele la ozozalwa ngemuva unesipho esikhulu ngoba uhlala endaweni yani okade kuhleli khona ini amakhosi. Yilo obizwa ngemfusi kuthiwa imfusi yamawele. Ngoba wenzani welama amawele uze emva kwawo kuze kube nenkolelo ethi akufanele lamawele lana uma umuntu ewazele agcine ngawo. Kuyinkolelo lokho. Siyasithi ke thina masikhula sibone izinkolo sithi lokhu kuyinkoleloze. Lokhu kuyinkolo eyize ngoba uyakwazi ukuthi umuntu azala amawele bese enze njani. Bese kwazi ukuthi ebegcine ngawo futhi. Uyabona? Kodwa manje kuba khona isimo esizokwenzeka uma egcine ngawo. Ezinye izinto siyaye zibe yini zinkoleloze sithi thina inkoleloze kanti izinto eziphilayo. Izinto eziphilayo bangamakhosi laba bantu. Njengoba bezalwe phakathi kwaleli ikhaya bayisibusiso kuleli ikhaya. Kodwa futhi manje ubukhosi babo ukutshela ukuthi emuva kunobukhosi obuthile njengoba bezalwa la ekhaya. Kunobukhosi obuthile obuphila kuleli ikhaya. Belibulawa ke lilodwa. Abanye bebeliginqisa igabade, abanye angazi ukuthi bebenza njani ngoba ubeze uthola ukuthi seliyathathwa elinye liyokhulela kwenye indawo kuthiwa bangakhula indawonye ngoba bazothelelana ngani ngokugula. Kodwa futhi still ngisho lelinye lila lamawelelana uthola ukuthi ayaconnectana amagula leli naleli yana hamba lifike ligule ngani. Ngobani baphume endaweni eyodwa lamawele. Bese gcinelwa kanjani into zabo. Kuba khona imbuzi ezimbili. Ngokwembulela kwami ngamawele. Kuba khona imbuzi ezimbili. Yokuqala eyokubahlanganisa ngokukamoya. Yesibili eyokubabonga usubahlukanisa ngokwenyama ukuze bazokhona ukuthi futhi abahlukaniseke nasethungeni. Kube khona abantu ababenzani ababembathayo ngamunye ngoba bazalwa bembethwe umuntu oyedwa noma ukhokho noma ilesi yasalukazi noma ileli yakhehla elinjani elilodwa. Yingakho kuthiwa emoyeni bamunye. Yingakho kuthiwa umuntu oyedwa lo. Kuthiwa umuntu oyedwa ngani ngoba baphume endaweni eyodwa esikhupheni esodwa bazalwe bemoya munye bemlenze munye. Kodwa umlenze uma umuntu esemile yenze njani ihlukene. Kuthiwa kodwa lo muntu ubani umlenze munye kodwa umlenze iba mngaki umuntu iba mbili. Amawele lawo laba bantu bazalwe bemoya munye kuthiwa umuntu munye. Ziwuthuka imbuzi. Eyokuqala
eyokubahlanganisa ngokukamoya. Eyesibili eyokubahlukanisa ngokwethonga, ngokwemzimba, ngokwedlozi. Isiyabahlukanisa kuphi? Emzimbeni wabo. Eyokuqala eyokubahlanganisa kuspirit ukuthi nina sibonga ukuphila kwenu njengoba nizelwe nimuntu munye, nimoya munye. Sigeza lo moya owodwa ukuthi bahlambuluke, izinto zabo ichume kanye kanye. Izinto zabo zibembathe kanye kanye. Kodwa zibembatha kanye kanye kanjani kube bephethwe umuntu oyedwa, bephethwe umoya munye? Akwesibahlukaniseke futhi, sesibahlukanisa ngokwani? Ngokomzimba, ngokweziqu zabo. Ngoba uzogcina omunye ephathele omunye ini? Ephathele omunye ini? Izinto zakhe. Ngoba benze njalo laba bantu bazalwe bangabonga, bangahlukaniswa ngani? Ngokomzimba, ngokwethonga. Ilapho nje indaba. Baba babili bebe bezalwe kanye kanye, noma behlala esibelethweni kanye kanye. Mase befika emhlabeni sesibahlanganisa embuzini eyodwa ngokukamoya, sibahlukanise embuzini eyodwa ngani? Ngokomzimba. Ukuthi amathonga ababele ngokwehlukana, ngoba phela laba bantu uma uzela umuntu noma uzela abantu usuke uvusa umuntu wakini owaphala noma walalayo noma wenda noma wala owedlulayo. Kusuke kuvuka loya moya, umzimba musha kodwa umoya unjani? Mdala lo moya. Okusho ukuthi kwakukhona amawele la ekhaya. Njengoba ekhona amawele la ekhaya, niwavusa ngalinye ngalinye. Phezulu kwalabo abantwana ukuthi abaphi isibusiso. Bese ke izipho zabo ziyehlukana ngoba nalo uphuma efundo ethu okwakhe, nalo waphuma njani efundo ethu okwakhe. Izipho zabo zenze njani? Ziyahlukana. Mina nje awabethu elilodwa alifundanga, alidlulanga ngisho kwa first year. Alifundanga kodwa liba nenhlanhla ukuthi liyalotshola. Elinye lifundile, li-dental assistant. Elinye lafunda laze laqeda ngoba liqhubeka futhi lifunda. Leli elinye alifundanga. Kunezinto enzani ezale mbathawo lalekeka. Lele wayiliphi? Ilele elinye. Ngoba athe mayezalo ubaba akazange wabonge. Nokuwahlukanisela izinto zawo. Uyabona le ndiyana selenqangalaza leli liyahamba leli. Leli libusiswe ngendlela yalo nalo. Injalo nje indaba yamawele. Ngithe bangaki lamawele? Ngithe ileli likamoya. Ilana ahlangene ngomzimba. Bese kuba ilana ahlangene ngobulili. Bese kuzoba khona futhi la amabili. Othola ukuthi kodwa yini indoda nomfazi noma umfana nentombazana. Ayi ajule kakhulu lawo. Ajule kakhulu. Singathi nje sohlalele phansi sohlafunisise bese siyawenjani? Siyawakhanyisela. Awesibambe nje kancane la. Sizofika kuwo. Amen. Siyabonga kakhulu ijulile lento. Ngiyacabanga kusho ukuthi amawele la ahlukene ngobulili azoba i-part 2. Yebo. Ngoba kucacile ukuthi njengoba ukhuluma ngeGemini neSagittarius. Yebo. Mawuzibheka lapha kuZodiac uzobona ukuthi zibheke. Yebo. iSagittarius umzimba wesilwane onomuntu odubulayo. Uhlaba lapha kuwo phansi lapha kuGemini. Yebo. And ngaphezulu kwaloko omkhulu ngiyacabanga ukuthi into engizocela uyenze ku-part 2 futhi. Yeah. Kunephutha esilenzayo thina la esiseningizimu. Yeah. iGemini lana ingo December ngoba
ngalendlela esisebenzisa ngayo thina iGemini laba abasiphele calendar yamanje ingoJune and bona ngesikhathi sabo uJune kusehlobo yeah ihlobo lethu thina lingoDisemba kusho ukuthi makuuJune la ngesikhathi seGemini eEurope iSagittarius yeah ngoba kusebusika yeah so thina ethi Gemini ibekwa ebusika ngoJune yeah akwazeki mkhulu ayakwazi ngempela uyazi ukuthi kancane nje ngixolisa ukuthi ngiphula ulimi kancane nje angithi kusuke kuhlume ihlahla yebo ngalesikhathi kuhluma ihlahla mayikhipha amafruit ayikhiphi ifruit elilodwa yebo and ayikhiphi ebusika izinto eziningi ziyashabalala izinto eziningi zenzani ziyashabalala ngalesikhathi kuqhuma amaqabunga kufana ngisho kuzomila isihlahla uhlukanisa day 1 ihlukane kabili ifike ithi nje yebo so okusho ukuthi izinto ziyaqhuma ngoDisemba so into engizama ukuyisho mkhulu ukuthi kunephutha elikhulu esilenzayo engizocela ku part 2 ube uyiaddress njengoba nami ngiGemini mkhulu ngivele nomhlaka ngoJune angeke ngilisho usuku sho ukuthi kahle mina ngiyiSagittarius yebo uyayibona lento ngoba uGemini uba ngoDisemba makuthiwa iSagittarius ngoDisemba isikhathi seGemini ayikwazi ukuthi iGemini ibe sebusika angeke and mangayibheka nami ngizele kuthiwa ngizele ngembethe asikho lapho but mkhulu masibophe lento sizoyilungisa part 2 ukuthi kusho ukuthi le itasani ezilana ebusika nasentwasahlobo yilezi zasekwindla nasehlobo uyayibona lento le into kumele siyilungise thina abantu baseningizimu ngoba iningizimu isemazantsi injalo and futhi uyazi ukuthi mawuqhamuka nalolu lwazi noma nalombono walezi zinto vele uJune ilapha okuhlukana khona izinyanga zonyaka yebo ilapho okuhlukana khona izinyanga zonyaka futhi nakuDisemba ilapho okuhlukana khona izinyanga zonyaka uzoqala uJanuary uqinisile ngoba mkhulu ngomhla ka21 kuJune ilanga njengoba liyephezulu njengoba kuba mnyama seqala indlela liyabuya liyoze lifike injalo nje liyoze liyofika ngoSeptember la kunjalo so thina maku March liyaqala liyakhuphuka liyaphezulu kuphela nje ikhuluma sibophe okay ilapho nje sizocela abantu ke ukuthi ba like ba-share ba-subscribe inamba otholakala kuyo izovela lapha enzansi mkhulu ngicela uremind abantu ukuthi ngiyazi ukuthi uyatholakala eSoweto ngiyazi uyatholakala eThekwini ungayilungisa lento ukuthi utholakala kanje kuphi eSoweto kuphi eThekwini amen eThekwini ngitholakala kwaMashu kwa H eSoweto ngitholakala eZola 3 okay yeah siyabonga mkhulu amen kusile sompaka kwase ngalele kusile sompaka